Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fish Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu kanye noThando Nesthembu. Yeheni ukukhuluma. Kodwa nabathi singakhuluma. Silapha kwizingane Zesthembu episode 13 guys. Lana before sike sakhuluma ukuthi uMacele ubakhulise kahle abantwana because ilapho nenhlonipho into. So le video ino Mayeni noMacele ney'ngane ke. So kuleya beku season 1 ya season 1 sabona ukuthi awubaze bathobeka abantwana ubani labo abo noLwandle kwabantwana baMacele, right? So masibona abantwana abathobekile sincoma ukuthi uMacele ubafundisa inhlonipho, bayahlonipha abantwana. Ukuthobeka kwabo yes kwenza ukuthi sishayele umahlombe uyihlombe uMacele. But ke we guys enye into angazi uma siyakwazi ukuhlukanisa ukuthi manje ingane yenza lokho ngalesi sikhathi sime ekutheni izenzo zale ngane le singafaka umzali. Why ngisho njena lana kule channel kube khona enye i-episode review la sikhuluma khona nguMayeni. Ngabona ama-comment abedelela, right? So lama-comment aqhathanisa uMacele noMayeni. Manje into yami umbuzo ukuthi siyakwazi ukuhlukanisa ukuthi i-behavior yengane kulesikhathi yingane leyenza lokho. And makunento okufanele ukuthi ilungiswe noma icorrectwe ngengane izenzo zale ngane ngaleso sikhathi. Siyaphike ku episode 13. Episode 13 ila ingane zaMacele ziyaxabana. Usine, uLwandle, uAbo, uSibindi, uMpilo. NgiyakuLwandle ke. uLwandle mayecasukile uhenye ingane, nikubonile lokho? uLwandle uthuka inhlamba esabusayo mayecasukile ku episode 13. Yabo le yandawo yaLwandle yokucasuka ngayo la hlobo noma ngabe ke ikhona into emcasulayo azathuka inhlamba. Ayifani hlobo noMacele. I-behavior yaLwandle kufanele ukuthi ilungiswe ngesikhathi ecasukile. Uyayizwa into engishoyo? Ibambe ke le. uLwandle njengoba ecasukile unenkinga ukuthi ukucasuka kwakhe kumenza azathuka inhlamba, kodwa uMacele akamfundisanga lokho. Sizokwazi ke futhi ukuthi mase ku omunye unkosikazi ukuba specific uMayeni mase sibona izinto ezenziwe umpumelelo ezi-wrong ezingagcina zifike kumzali ngoba phela izenzo zezingane kunezinto labazali bethinteka khona. Sizokwazi ukusho ukuthi uSibindi okwenza lento wrong, okusho ukuthi akalungiswe uSibindi i-behavior yakhe. uSibindi mayekhuluma unamagama kanje akulungiswe la magama akhe, ungasho ukuthi uMayeni inzima le. uLwandle uthuka inhlamba esabusayo. UMacele silobo simbonile ukuthi Uthando Nesthembu isikhathi eside sike simbone futhi uMacele ecasukile ngoba vele lokho kuzokwenzeka. Asikaze simunze uMacele ekhipha inhlamba. Kaze ziningi izinto ezenzakala lapho Uthando Nesthembu sibone ukuthi hayibo washintsha umamkhulu ebusweni waze wacikeka, asho ukuthi hey yaze ngiyacikeka, sikuzwe lokho. Kodwa le nhlamba uLwandle ayisho lapha ku episode 13 yinto uLwandle kufanele etshelwe ukuthi ukucasuka yes, futhi ukucasuka wonke umuntu uyacasuka. Futhi le yanto yokuthi ake ngithi nje noma ubani ecasukile ngenzeka agcine sethuka inhlamba, kodwa into elungisekayo. Wena wenza njani? Uphusha ukuthi lesi sithembu yazi ngekhathi ngizonixoxela ukuthi yindaba uMayeni hayi yazi ke lokusangana ngiyaxolisa yindaba abanye odade baravaza kangaka uMayeni ngalesa sithembu akusona. Abamfuni, bafuna yonke into ukuthi beyinamathisele kuye. Mina ngizothatha uLwandle inhlamba le abenayo ku episode 13 uLwandle ocasukile.
ayihlangene noMacele. Size sasaba thina ukuthi awuyingane maseyithukana kanjena bazothina abazali yona inhlambi yathukwa yini kubo. Angithi uMacele siyamazi, sike simbone uMacele ecasukile. Nize nithi-ke nina ngoba uMacele nje ecasukile ubhitter because igama le favorite word liyatrenda lela gama ngoMacele ukuthi ubhitter. Sike simbone kuMacele ebhitter njengoba nisho. Kodwa uMacele mayesebhitter eseyikhona into emgcwalisile esecasukile akaze athuka inhlamba. Kodwa uLwandle wayethuka inhlamba ku-episode 13 nami ngaze ngathuka ngathi hayibo uLwandle kucasukile loya. Wayefuna ukusukuma netafula uLwandle ku-episode 13. Kodwa le yanto imayelana nani awucasuke kanje Lwandle. Iqonde into kuLwandle. Asikazi ukuthi ngoba sithi uLwandle ade ethuka inhlamba lapha sigijime siqambele uMacele amanga. Ngoba uMacele ewumakaLwandle. Mina niyangixaka-ke mawuzofika usuke ukuthi ingane yenze nje la. Into elungisayo ile behavior yale ngane. Usuke wena uthi umzali. Umzali uyayikhuluma izinto ayikhulumayo ebonisa ingane. Mase sithela ngale eceleni sikhethe ukwenza lokhu angaku-approve enze njani-ke ajezele lokho. Hayi. Umgo wami kunzweni. Mangigowa nje ngivele lezi inganekwane engiyithandayo zengiphelele ekhanda. Ngisho ukuthi-ke kuleya video waleyo ngayilanda futhi le comment ngalandela ama-comment ngesikhathi uthi uMayeni 1 2 3 4 5 ubala ngenxa yento oyizwe isho usibindi. Mina ngeke ngisho ukuthi uLwandle uthuke inhlamba ngoba efundiswe uMacele. uLwandle ubecasukile. Mayecasukile kufanele lungise izinto azenze ecasukile ngoba lokho yikho ongamfaka enkingeni. Ukucasuka kwakhe makumenza athuke inhlamba kufanele lungise leyo nto. Nenye ingane. Ngoba manje sithi sizoqambela amanga abazali. Zikhona vele ingane ezokwazi ukuba ne-self control or abe naleyo discipline eyisimanga. Noma ecasukile ashone phansi, omunye akhala, omunye angakhulumi, omunye kuzokhuluma izinto ezeqile. Into eqile ile yanto ukuthi uLwandle wayethuka inhlamba etafuleni ehleli nezingane zakubo. Ethuka usisi wakhe omdala noma usine wrong. Le yanto leyo ukuthi uLwandle athuka inhlamba ngoba usine wenza izinto ezibhedayo isikhipha inhlonipho. Kodwa seyikhiphinga inhlonipho kuLwandle ngoba ubecasukile. Maye ecasukile wenze njani? Akalungise lezi zinto ezigcine sezenzeka ziba wrong, zibe zimbi. uMacele ungenaphi? Akekho uMacele etafuleni. Akekho esangisithi uMacele. uMacele usesiphaka. Akamfundisanga noMacele, umfundisile uLwandle. Yingakho besimncoma kusizini 1. Wena wenze njani-ke? Uthatha usibindi. Uwenza sengathi uMayeni uhambe eshaya ihlombe kuyona yonke into ayenzayo. Kanjani? Simzwe kahle uMayeni ethi kusibindi noma ukhuluma kahle ngoba egcineni wena uthi uyakha nabo. Nangendlela okhuluma ngayo abantu abanemizwa. Usukeye uvele uhlale kuzona zonke izinto ezenziwa usibindi uyeqela ukuthi ukukhulumile uMayeni nosibindi. Hayi futhi ekufihleni bekusetafuleni kuhlangene imindeni ewu2 wayithi noma ukhuluma. Yabona ukuthi noma khuluma ngenhlonipho. Asazi ukuthi usibindi uzokukhumbula every day yini ukuthi uthi uma wakhe mayekhuluma akakhulume nangenhlonipho. Akhulume-ke ngendlela yakhe. Mase ekhulume ngendlela yakhe sekufanele sibhokele uma wakhe. Hayi bo guys. Ngiyayigowela mina ngiyazi ukuthi phela mangigowa ngiyaxabana nani ngoba ngisuke ngithinte lezi zinto engingasayithandi. Ngithanda mangikhuluma izinganekwane ngiyazi. Yabo mangase ngibuyisa izinganekwane zami manje imood yami ayinayo izinganekwane. Mangase ngibuyisa izinganekwane khululeka ngama-views. Have singawabona ngoba niyathanda ukuthi mayeniqambela amanga
abangani bayathanda kakhulu. Mase ukuthi sesithi asikhuluma into njengoba injalo, hhayi. Uyabona nje ukube ngiyithathe ngaleya ndlela enanibeke ngayo le nto enanisho kumayeni, ngiyazi ukuthi i-comment section bezoba busy. Kodwa manje sasikhuluma leni ikhona. Kwanawe, ngingathi mina ngibalele, sizizwe sizama ukwenza iqiniso. Kwanawe ngibalele izinto ozenzile ngaphandle kwe-approval yabazali, ngaphandle kokuthatha ufone uthi ngicabanga ukwenza ukuthi ngoba ukwenzanga lokho. Kwanawe use-university ziningi igemegeme ozenzile ezingaziwa kini. Siyayibona i-TV show kodwa sidideki kakhulu. Ngesikhathi singadideki kakhulu, ayikho into esigunyaza ukuthi sizodelela umzali ngento esiyaziyo ukuthi akayi-approve. Ayikho into yokuthi sizothi uLwandle uthuka inhlamba sigijime sekwi-page laMacele sithi-ke hawu uLwandle wasethuka inhlamba, simbonile ukuthi uLwandle ubecasukile. Akudilwe ne-behavior kaLwandle ecasukile. Siyawabona amaphutha avezayo la, akulungiswe la maphutha ngaphandle kokudelela umzali. Hhayi mhlambe ngi-wrong-ke kodwa, mhlambe ngi-wrong lokho engikushoyo, kodwa benakubona ngaxa ukuthi hawu. Mase kuthiwa akaze athatha amanothi, uzothatha amanothi nangu nje uLwandle ethuka inhlamba. Manje sizothini mase sithi siyayiqhathanisa lento ukuthi uLwandle mayethuka inhlamba wena uzokhuluma ngesandla, ukhulume nokuthatha amanothi, uthini kahle kahle? Uyabona? Yasuke yasala ekutheni-ke into iy'ngane zizophoqa. Zizophoqa iy'ngane. Kodwa ngoba ingane iphoqa akusho ukuthi manje asenze njani, sobhulisha uma wengane ngoba ingane iphoqa. Nawe uphoqile. Vele ukuphoqa kwakho bakhona abazothi hey uma wakhe, ubaba wakhe. Angithi. Kodwa mina ngibuka ukuthi-ke i-fairness iphi la. Ngeke phela wena uthi uyakwazi ukuthi ubone into eyenziwe uSibindi ugijime uye kuMayeni. Nangu uLwandle ethuka inhlamba. Ikhona i-energy yokuthi ugijime uye kuMacele uyombuza? Cha. Ngoba akusiyo uMacele othi uLwandle akathuka inhlamba. Ukucasuka kukaLwandle kumenza ukuthi athuke inhlamba. Lungiswe leyo ndawo. Yenina ilona umgogo lo ungenza ukuthi ngikhuluma into eyodwa kaningi lokho ngiphinda. Sorry nibayithi, bengithi ngifuna le video izwakale. Bye. Thank you so much. Hawu guys, ngicela niyekeni indaba zothando nesithembu nezingane zesithembu. Hawu umuzwa engivuke nawe ekuseni. Hawu guys, sekuNovember. Angifuni ukuthi ngize ngikhale, angifuni ukukhalela. SekuNovember guys. Ngiyazi ukuthi sidlule ey'meni ezingafani nje impilo si-experience ngendlela engafani. Kodwa ku-2024 bakhona laba engazi ukuthi bayangizwa. Guys, wasithwala usimakade. Siku-2024. Hayibo, lo nyaka cishe wasibulala. Yini na? Mina ngithi hawe ma. Ngicabanga izinto ey'ningi ngoba ningizwa ngithi Nkosi yami. Bengafanele kuvele kuthiwa nje asihlanganeni eMoses Mabhida ngamathikithi angabizi siyobhiyoza nje. Hawe ma. Hawu. Bengafanele ukuthi kuthiwa asihlangane eMoses Mabhida. Uyabona kuvele kufakwe yonke inhlobo yomculo, sidanse, sishaye ithomoyi, sishaye igqom, yonke into ivelile la. Ukudla kungabizi. Sithenge naphaya abaphekayo bebekwe. Kuthiwe nje imicimbi yokuthi hayi bo siyawuvala u-2024. Hayibo. Isigaxa sendaba ekuseni ngivuka nalowo muzwa ekuseni hawe ma. Ngiyenibeza abazalwane bami ukuthi ngisukuma nomhlabeleni, ngisukuma ngengoma ethini. Awuwe babo. Wema. Sifikile kuNovember guys. Hawe ma, sifikile zithandwa kuNovember. Hawu, safika kuNovember 9. Bakhona labo engikhuluma nabo ngiyazi. Bakhona labo.
wethandwa sifikile November siya December. Ha, ukubamba umoya kulonyaka ngaphandle nje kwezimo ezithini ngisho ukugula kwafika lo mkhuhlane lo engathi ayibo uhlobo lomkhuhlane lo mkhuhlane lo wenza ukuthi usabe ukulala ebusuku ucathi nje walala kuyacisha konke. Lo mkhuhlane lo obuwenza ukuthi uthandaze ubuze uNkulunkulu ukuthi ngicela siyiqhube icontract simakade ngiyacela asi-add iminyaka ngicela uphinde ubhale igama lami hayi kanje umkhuhlane singawazi kayizini hawema sikuNovember kwathi angiyeke kwalento le yama-reviews Uthando Nesthembu Nesthembu senixovayo nibe ningekho kusithembu ningibhora ngoba ngazi ukuthi isithembu senixovelani kangani ningekho kusona niney'mpilo zenu nje ey'qhubekayo engaphandle kwalesi TV show naye i-TV show esinibambe nge-Choc Slam. Hayi Nkosi yami, November sikuNovember sikuNovember nina sikuNovember nami ngikuNovember yeyeni bengisathi ngifuna ukwenza ividiyo yokubala izinto ezingekho normal sezinormal angisazi nami ngiyadideka kuningi hleze nginey'gaxa nginibhalele khona phansi ukuthi iy'gaxa bakithi asimeni ngey'gaxa yabo lesi isigaxa sangempela sangempela isigaxa lesi sikuNovember. Ngicela ushaye ithomoyi lapho mzalwane shaye ithomoyi ukuthi sikuNovember. Wena-ke nomdanso ushaya ivosho esingayazi uvele ushaya ivosho uhlale phansi sikuNovember. Kwiphiyano kwenziwani into edanswa kwephiyano angizazi into zephiyano kodwa nje dlalani iphiyano lapho sikuNovember. Ha bakithi wena hayi bo kwabuya lento yami yokuprofesa wena lapho duphazwa yikhanda udu sikuNovember lokho akugula ukuthi kuyaketula sikuNovember bakithi sikuNovember. Hawu nakho ngizoqala ingoma ngizokhompoza ingoma khona manje sikuNovember Nkosi yami sikuNovember. Niyayibona lento eyenziwa uSimakade. Ngicela ukuthi wedade uma usafuna ukuthi ngicela usizi likhona kodwa zama ukuxosha. Ngicela sikuxoshe lelo demon losizi. Ngicela sikuxoshe idemon losizi sikuxoshe. Iy'nkinga sinazo inkinga yazi ongitshela ukuthi umfundisi wathini wathi umfundisi uma iy'nkinga ziningi avele zikumotivate. Wathi umfundisi into embi inkinga eyodwa ngoba lobu ubhekane nesiqakaqaka senkinga ongazi ukuthi wenze njani kodwa mase ziningi nangi awudade owanqaba ukungena kule yathi ethi ngehlise ebhoza yami mina nginey'nkinga zami. Wathi ungcono uphilela iy'nkinga zakhe nange umseleke ephoseka lapha emanzini kule nto ade yenza wathi hayi nginey'nkinga ey'ningi ukuthi ngavele ngizoyiqedela lapha emanzini angiphume la emanzini ngokushesha wena mlungu. Hawu wathi angiphume ngiyaxolisa guys ngingasho kabi wathi angiphume lapha ngikhiphe emanzini ngeke ngikwazi ukuphelela la emanzini nginey'nkinga ezingilindile aze kumotivate inkinga sikuNovember. Hawu sikuNovember hayibo sikuNovember bakithi hawu cha beswadinga amathikithi mhlawumbe awu-100 150 ne-VIP ingabizi futhi asiyidingi i-VIP ngifuna sibe ndawonye kodwa kube nespace ukwazi ukubamba i-takeaway yakho nomunye ebambe i-takeaway yakhe kube nje ney'biliboco nephuze right sibhiyozela ukuthi siyawuvala u-2024 sikhona. Hayibo lo nyaka lo niyawakhumbula ama-meetings ebesiwabamba noSimakade serious sithi cha hayi kanje extenda baba ngisacela ukuba khona ngizoyimisela ngoba lo nyaka ubusiketula lo nyaka
Futhi sengikhuluma ngathi usuphelile, hayi guys ngeke. Ha! Mina ngisho sinqobile ngolokufika kuNovember, ayibo. Yey. Mawuthi kanjani angifuni nokuthi ngize ngithathele inkinga zabantu ngizokumotivate ngayo eziningi. Ngithi nje mina nawe sikuNovember. Yabo lento lekhathazayo awuzame ukuyiphusha kancane. Iphushe ngisho nangomthandazo, iphushe ikhahlele. Khahlela leyo nto eyenza ukuthi ube nosizi. Iy'nkinga aykhona mfethu, zikhona yonke indawo iy'nkinga, alikho nekhaya elingenayo inkinga, akekho umuntu ongenayo inkinga, kodwa sikhona. Asiqhubeke sibe khona. Hawu! Cha ngabe nginephutha ngingangitshela ukuthi ekuseni ngiyavuka nje ngithi hawu 1st November ngiyavuka ekuseni bekuthi angishaye ivuvuzela ngibona ukuthi sesikuNovember. Thina sifike kuNovember. Ekuseni ngiswele izwi eliqhuma phezulu. Into engabe ngayihlabelela khona manje. Ngiswele ukuthi ngigibele phezulu kwendlu ngibhiyoza. Nayikhumbula lento eyayikhona nge-World Cup siphume endlini sigijima. Ngase sibe singenza yona kulokhu. Sihambe sicula. Kungemnandi ngase singenza yona. Hayi akunayinkinga bakithi ukuthi khona nizofika la nesile video le yaze yamosha idatha. Le part le mhlambe akuseyona eyeningi guys, eyalaba engazi nabo ukuthi we guys yini, wezithandwa zami. Bosikoni lapho. Hayibo, webosikoni. Hawu. Khona umsebenzi kufanele ngiwenze ziningi, khona inamba kufanele ngiyifonele ngisho ukuthi saze sangena kuNovember. Kangathi yimi ngithi singena ku2025 kodwa saze sangena kuNovember. Bye. Hayi-ke ngiyanithanda nje ukuthi siyaxabana phela, sixabanele mina leyo TV show ibhizinisi lapha eMzungu beli sixabanise, kodwa nje hayi. Yazi fanele ngifonele inamba ngithi kodwa niyabona ukuthi sekuNovember, niyabona ukuthi hawu. Hayi, ngiyomela ukuthi ngifone ngoba phela lento le ekuseni nje ngivuka yathi thasi umoya wami uzohamba nokuthi usuku lami namhlanje ngiswele ukuthi ngabe ngihlabelela ngithini, ngishaye ivuvuzela, ngijabulela ukuthi nje sesifikile kuNovember. Hawe we guys mangangitshela ngangithi birthday yami ngeke singifice. Hawu. Hayibo we guys, bekunento nina ebibuya isikhathazo, uvela umzimba wakho uzwe ukuthi ukhathele uphelile. Ungeke uzukhomba ukuthi kwenzakaleni. Mina ngazi ukuthi izivunguvungu zalonyaka bekuyivunguvungu ezisukaphi. Hayibo we guys, nabe sengisaba nokusolonyaka lo mhlawumbe uzophela ikhanda ngingasekho right ekhanda. Nje ngiyisola ukuthi kaze indaba yesikole ngizothini ngayo. Into kungasahlangani lutho. Kodwa ngitheni asiphumeni kulela khona elinegative, sihlale kwikhona elipositive ukuze nezinto esiyinkinga sikwazi ukuyichitha iy'nkinga siyikhahlele. Jesu. Hayi kuncane kodwa ukubonga kwethu kwangempela washo umhlabeleli. SekuNovember manje. Phela lo nyaka lo buwenza uhlala uthi angiqondise zonke izinto phansi. Ucabanga ukuthi hayi into yami le nje yothatha Jesu. Ucabanga ukuthi hayi lokhu kuyothatha bani? Hawu. SekuNovember manje guys.